Kunjalo vele. uJesu make fika ukuphila uma ekuphileni akungeni ekufeni. Ukuphila mdluli kuyama ekuphileni akungeni ekufeni. Kodwa ushiwe izwi angeke bazalwane lalela awulikhulumi izwi endaweni yabafileyo uphakathi endaweni yabafileyo. Fanele ube sendaweni yabaphilayo bese ukhuluma izwi endaweni yabafileyo. Izwi litransform indawo yabafileyo liyenze kube indawo yokuphila. Iyiphi le nyama ozoyitransform usangena kwayo? Imaphi amandla kaNkulunkulu azosebenza kusekhona into oyithembile ogeza ngaso? Ngiyakhuluma nje. Uthi uJesu Lazarus vuka or Lazarus phuma. Ukuphila kuphuma ekuphileni kuya efeni. Ukuphila kupenetrate ukufa. Ukuphila kuhlula ukufa. Kungena enyameni efile. Uyaphila. Uyaphuma uLazarus. Ngiyamthola ke mina uJesu bangathi uyivamile lento. Ngiyamthola ke uJesu sebethi bafikile boMaria. Ethuneni la kulele khona isidumbu. Bathi uJesu khona babe bafika sikho kwasona isidumbu leso. Silandiwe bazalwane. Amen. Lebona sami ngizoshumayela nje. Angishumayeli ngoba ngifuna abantu abazolandela mina. Kodwa kukhona umphefumulo uNkulunkulu azowulanda la. Ngami. Amen. Kukhona umphefumulo ozosindiswa la. Ngami. Angawa amandla okusindisa umuntu. Futhi anginawo amandla okusindisa umuntu isola sihlayo. Kodwa ngikwazi ukuthi ngithunyiwe bazalwane. Ngithunyiwe bazalwane. Uzokhipha abantu eBhabhiloni. Hambe nabo kancane. Siyongena eCity of Zion. Sizokhipha abantu ngathi ngangizwa namhlanje. Ngathi ngangizwa lamhlanje. Ngizokhipha abantu eBhabhiloni. Siya nabo kuphi? Ngingathi ku-radio station ngakhuluma amagama athi lamagama wonke umuntu othi uphila ubungcwele uwumuntu ongcwele lowo muntu uyisayona. Khona siyasho ukuthi ngiyisayona ngokusonta kwaseZayona. Kodwa mase siya biblically wonke umuntu ongumntwana kaNkulunkulu, that person is a daughter of Zion. That person umntwana wobungcwele ongabelongi ngapha but obelonga ngapha. Ungasukile nento zangapha uthi zoya-influence abangapha bazogwinya abangapha. Uma usuphumile la stay here. Ungabusaya ngale bese ukhuluma ukuphila ngapha. Izwe likhuluma lizofika lingene ngale libabize bengale. Asikho isidingo sokuthi uzophisa nabo ukuze badonse. Hlala la ukhuluma izwi la bakuzwe ngale bese la sibafuna la. Ngobese ntwana yami ngibingelela pastor. Enazisa nonke abazalwane. He's no longer an evangelist, he's now a pastor. Amen. Ngizamile ke nami ukufunda
Ukuthi kuthiwa iBabylon bazalwane, it's a city of evilness. It's a city where people are oppressed. La manipulate khona i-system ukuthi ifavor abantu to oppress other people. It's a city of confusion. So this city was called Gate of God. But these gods that they were named after, you know about God by a small g. Then the God with a big G, big what capital letter B? Sure, capital letter G. He's the one that destroyed this city. When destroyer, when said to move from here, come with me to Zion. Singanibizeli kithi, singanibizeli my ministries ethu, but sinimizela ku master. My Jesus. Uyakhumbula ukuthi ngathi ku-ordination yakho sengiyakhuluma ke bazalwane, nami nokuzwa abanye besho bathi tshela umakhelwane ukuthi sekayashuma yena, nami ngisho njalo. Ngathi mina ku-ordination yakho Archbishop, ngathi akwenzeki bazalwane ukuthi umntwana athi sasesikolweni Mthembu abe effective esesikolweni. Akwenzeki ukuthi ube effective usesikolweni. But effectiveness iqala usuphumile esikolweni. And then you start graduating and you start gaining experience usuphumile esikolweni. Hallelujah. So la kukhona ama disciples. La kunama disciples afuna ukuya lapha. Asizoxabana namhlanje. Lapha kukhona ama disciples afuna ukuya lapha. Kodwa bambekile lapha because kune confusion. Let's talk about disciples. Our disciples got Christ. They walked with Christ. Bembone ngaphandle uKristu. Bemthinta ngezandla uKristu. Bemuzwa ngamadlebe enyama uKristu. So those people, they were not effective to the world. Babezazi zonke izinto uKristu azenzayo, bembone zenza, bemuzwe khuluma izwi abantu baphile, kodwa mangake kuthiwe nina philisani, babangeke bakwazi ukuphilisa because those people, they were following him literally. Come with me kancane. uJesu ufuna abantwana, abafundi bavimba abantwana ukuya kuJesu. iBhayibheli lithi wathi uthela uJesu, wayesethi uJesu vumelani abantwana bese kimi ngokuba umbuso ngoba njalo. Abafundi abayazi inhliziyo kaJesu. Awungakhuluma namhlanje. Why? It is because they are followers. He's not within. You know when he's within, uma ngaphakathi uthe sacabanga uzwe ngoba ukuwe ngaphakathi. Kodwa uma usalandela kune possibility ukuthi angashesha jiki khona, uma jiki khona ungamboni unyama njalo kumnyama nje ubumfuna useshone ngaphi. Hayi phela ngiyabakhumbula abafundi bethi ethi dlalani la ngisakhuphukela phezulu, uma ebuya kuyesebelela. Kufika umuntu, umefika umuntu unomapho. Abafundi, disciples, ngoba abafundi yabona sisenkingeni ngoba abafundi bafuna ukuba la kithi, noma usubavumela ukuthi babe la kuwe, ababafuna abanye abantu abangaba la kuwe.
and ngaleso sikhathi wena ufuna abantu bonke babe lapho. But now the problem ukuthi labantu abekho kuwe ngaphakathi bayakulandela. And the more people smile nabo is the more they feel which you love them. And in a true sense, when you love everyone, when you want everyone.